Sothandana njalo njalo khona la nakhona le. Bangesoze. Yebo, ngisoze ngahluka. Heavenly Father, we thank you, O Lord, O God Almighty. You are the same yesterday, today, forever. Baba, ekuseni yanamhlanje ngiyakubingelela, ngibingelela indodana, ngibingelela umoya oyingcwele egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngamukele ubukhona bukamoya oyingcwele kule ndawo, ngoba ngikwazi, uNkulunkulu onamandla, ukuqala inkonzo umoya oyingcwele angekho phakathi kwethu. Simakade sezulu nomhlaba, Heavenly Father, nalizwi lakho lanamhlanje ngiletha phambi kobuso babantwana bakho. uNkulunkulu onamandla, makukhulume wena, mabezwe wena namhlanje egameni lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, hambisa umoya wakho oyingcwele usiduduze kule ndawo, siyakudinga egameni lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ibandla lithi amen. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Ake ngithathe lethuba ngibingelele ubaba, indodana futhi nomoya oyingcwele egameni lomfelo wethu Let Jesu me take Kristu. this Amen. opportunity to greet the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ngaphandle kokumosha isikhathi, ngibingelele Without missing- umndeni esihlangene ngawo, umndeni wakaMnisi nakwaMarutle, ngegama elihle lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Ngibingelele ibandla lonke, amabandla wonke esihlangene ngawo, abafundisi abakhona kule ndawo ngegama lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Indaba yami Hallelujah. imfishane namhlanje. My Hallelujah. story is short today. Indaba yami imfishane, indaba kaJesu. My story is short. It's about Jesus. Ngiyathemba akekho khona kule ndawo ozange ezwa kushunyayelwa ngoJesu. I believe that everyone in this place has heard preaching about Jesus. Lithi iBhayibheli, namhlanje ngizokhuluma ngalo waseCalvary. Today I'm about to speak about the man who died in Calvary. Kodwa indaba yami isesonweni. But my issue is in the sin. Hallelujah. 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 Indaba yami isesonweni. Tshela My umakhi, ithi problem makhi. is in the sin. It is all about the sin. Kungesono. It is all about the sin Kungesono. that was caused by one man. Lesi esadalwa ngumuntu munye. That caused by one man. Lesi esadalwa ngumuntu That munye. as we are here in this place, Njengoba sikhona sonke kule ndawo. we have inherited that sin. Sawamkela leso sono. And that sin caused trouble between God and us. Lesi sono senza inkinga phakathi komuntu noNkulunkulu. But I will end up with a solution Kepha ngiyokuba nesisombululo that God brought to us. lesi uNkulunkulu asilethile kithi. That God brought to us Lesi uNkulunkulu asilethile kithi. in order to have that relationship of the Father and the Son. Ukuze abe nobudlelwane bukababa Amen nendodana. ukhona ebandleni. Hallelujah. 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 Angizelanga ukuzokhuluma ngalesono saziyo I'm not obhekene here to naso. speak about the sin that you know. Semihla ngemihla. The one we commit daily. Kodwa ngizokhuluma ngalesi esasusa ubuso bukaNkulunkulu phezu komuntu wakhe. I'm about to speak about the sin that moved the face of God from a man. Isaiah 59 verse 1 and 2. Isaiah 59 oh, verse 1 no 2. Hallelujah. Isaiah 59 verse 1 and 2. Nisayifuna. Ngale version engiphethe lithi, "Do not think that the Lord is too weak to save you." Hallelujah. Hallelujah. Do not think that the Lord is too weak to save you or too deaf to hear your call for help. It is because of your sins that he doesn't hear you. Tshela umakhi, thi makhi. Maki. Kungenxa yesono It's because of sin. Ukuze angakuzwa. So he cannot hear you. Nanoma ukhalela ufuna usizo. Even if you cry for help. Hallelujah. Hallelujah. It is your sins that separated you from God when you try to worship him ngesiZulu. Bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba sisindise. Nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. U2. Kepha ububi benu banuhlukanisile noNkulunkulu. Nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Hallelujah. Hallelujah. Sikhulekele izwi, mfundisi. Baba, nalezwi lakho ekuseni, uNkulunkulu wethu namandla. Phinda ukhulume ngalo, uNkulunkulu wethu namandla. Usihlalise kahle ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Naye nenceku yakho Nkosi, yembathise amandla kaMoya Ngcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Now when we look into this book, Uma sibheka kule ncwadi, the Bible says iBhayibheli lithi that the Lord's ears are not weak to can able to hear. Izindlebe zikaNkulunkulu azivale ukuba zingezwa. And iBhayibheli lithi ngalesikhathi The Bible said by this time uNkulunkulu akakwazi ukubona ubuso bomuntu ngenxa yesono. God cannot see a face of a man because of his sin. Kunabantu abasambethe ingubo ekungu old Adam. There are people who are still having a garment that is an old Adam. Le ngubo iyona eyinkinga namhlanje phakathi koNkulunkulu nomuntu wakhe. This garment is a problem between God and a man. But now God brings the solution today. Kepha uNkulunkulu uletha isisombululo Or the namhlanje. Solution was brought by God. Kepha isisombululo seza Now noNkulunkulu. le ndaba iqala ensimini yase-Edeni. This story begins in the Garden of Eden, Lapho uAdam noEva where Adam and Eve, bezithola besukile phambi kobuso they found bukaNkulunkulu. Themselves shifted in the face of God. Kodwa namhlanje sisathola abantu abaphila kulomhlaba But today we still find people who living on this earth ebasukile ebusweni bukaNkulunkulu ngenxa yesimo esadalwa nguAdam noEva. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli ngalesikhathi uNkulunkulu akhulume noAdam, By the time God spoke to Adam, lithi iBhayibheli kwasekufika umoya omubi kuEva. An evil spirit came unto Ake Eva. ngigijime, mfundisi, ake ngigijime ngenxa yesikhathi. Hallelujah. Hallelujah. Ake ngigijime ngiyethwe. Ngiyabonga kakhulu, asimshayeleni izandla. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi umoya ungena enyokeni, hallelujah, yiwona wadala isimo esihlukanisa umuntu noNkulunkulu. Hallelujah. Now masibheka indaba lelithi iBhayibheli kwafika la isikhathi benza kuya ngalo moya owawuthelwe uSathani phezu kwenyoka yayokhuluma noEva. Hallelujah. Kwaba la kuqala khona inkinga. Now lithi iBhayibheli lami umuntu wayenobudlelwane obukhulu noNkulunkulu. Umuntu wayenobudlelwane, bekakhona ukukhuluma noNkulunkulu direct because emdalile wase uyambeka ezweni. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli emveni kokuba sekawonile uAdam, hallelujah, kunento bazalwane engathi ngingathanda kuyilungisa yokuthi kuze abantu ba misquote the scriptures and preach out of context to say, yeah, abafazi banjalo, nizinyoka, nifana. Hallelujah, hallelujah. Angazi le ntshumayelo ivelaphi, lo mlayeza uvelaphi. Hallelujah. Uthi uPaul asilwi nani. Nenyama, kodwa silwa nani? The principalities that govern one's mind. Kusuke kwaba nalomoya. Hallelujah. Lo moya uSathani wasebenzisa isilwane kuze ufike ebantwini. Kodwa namhlanje siyahluleka ukuthi le mimoya siyibone ukuze sikwazi ukuhlukanisa ukuthi this is a not normal person that angenza lento. Haleluya. Kodwa kukhona umoya ongayisuwe okumele ube phakathi kwalomuntu. Haleluya. Now lithi iBhayibheli emveni kwaloko ukuthi sebonile phambi koNkulunkulu, lithi uNkulunkulu kwenzeka akhumbule umuntu wakhe athi angisamboni. Where is the connection? Kungenzeka namhlanje you have lost that connection because of the sin of the first Adam, but today I am here to introduce the second Adam, who is Christ Jesus in your life, who will bring umehluko empilweni yakho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Now ake ngibheke le ndawo, lithi iBhayibheli sebone njalo. Kunento engiyithandayo, they didn't left the Garden of Eden. Hallelujah. Abakayishiyanga le ndawo uNkulunkulu abayibeke khona. Kukhona namhlanje sisese garden, this is our Garden of Eden, kodwa sisukanga kule ndawo. Haleluya. Asisukanga, kodwa lithi iBhayibheli belapho bakwazile ukuzwa izwi likaNkulunkulu makakhuluma athi ukuphi. Haleluya. Wathi ngilapha Nkosi, because bekasese in the garden that God has given them. Hallelujah. Now kunento esuswa umuntu bese athi makasuse asuke kuNkulunkulu bese aba ne-alternative or the option B. Now bheka, lithi bebangqunu behambaze, kodwa bekungekho omunye obona omunye ukuthi uhambase, kodwa la sekuqala kusuka inkazimulo kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli babonana beze, and then they started to have an option B to say akunento ekungamelanga uyibone ekimi, nawe kunento engamelanga ngiyibone. Lithi iBhayibheli they took the fig leaves, base bazimbathisa, bamfihle, bafihlelana. Ingakho namhlanje siyathola siyafihlelana emhlabeni, siyafihlelana in our relationship. But now lithi iBhayibheli ngesikhathi bafihla, basusa, they are taking out life. Haleluya. Khumbula, icembe aliphili lilodwa, liphulwa esihlahleni bese bazifihla ngalo, bekhohliwe ukuthi ukushisa kuyeza. Namhlanje ngizomemezela ukuthi le mpilo oyiphilayo, zibuze ukuthi le mpilo ephilayo mase kufika lokushisa, lento oyithembileyo izomelana nalesimo sokushisa. Lithi iBhayibheli amacembe aqala ukubuna because of the heat. Kungenzeka usukile ebusweni bukaNkulunkulu, uthethe ithemba lakho ulibeke ebantwini, kodwa namhlanje ngisazophinda ngithi ukhona umalusi omuhle okunguKristu, ukhona umalusi omuhle namhlanje. Haleluya, haleluya. Now lithi iBhayibheli uNkulunkulu uveza uthando, umvangeli, kubantu bakhe, uthi I have to start a new thing. Hallelujah. Yes, they are still in the garden, but I have to make something engizokwazi ukubuyisana nendalo yami. Let me tell you, abantu bayishumayela lento yokuthi uNkulunkulu usithanda sonke. Yebo, usithanda sonke. Hallelujah. Now ngizwe kahle, bonile basese Garden of Eden. uNkulunkulu ubuya in the book of Genesis chapter 3 verse 21. Hallelujah. Lithi iBhayibheli, and God killed an animal, shed the blood and provided clothes for Adam and Eve. Ubuso babo babufihlekile kuNkulunkulu ngenxa yokuthi uNkulunkulu makababona ubona isono. Haleluya, ubona isono, kodwa ngenxa yokuthi le ndalo wayikhetha, wabumba nguye uNkulunkulu umuntu wakhe. Lithi iBhayibheli, he killed an animal. UNkulunkulu waba umuntu wokuqala wokubulala, kodwa ebulala ngehloso ukuthi there must be a sacrifice for me to get my own back to me. And the Bible says the blood of the lamb of the animal was shed, but he didn't use the blood. He used the leather skin to clothe them. Ngamanye amagama, le ngubo, the garment that he prepared for them, yaba yiyona ekwazi ukufihla lesono, ngoba there was a sacrifice that has taken place, or God made a covenant between man and him. Hallelujah. Lithi, and the Lord God make Adam and for his wife Eve. Kunento la uNkulunkulu akabahlukanisanga, njengoba mina nawe sibajaja namhlanje, sihlukanisa umfazi mase kucabani, kuvuka inqabano, uthi ya, konke kuza ngumfazi. Now lithi iBhayibheli, emveni kwalokho he made the garment for both of them, and God didn't judge and say, because wena ulalele lo, wena walalela lo. Uthi uNkulunkulu wabambathisa bonke, wathi, "It is well. Now I want to see, mangibheka ngibona umuntu wami." Maliqhubeka lithi, and he clothed them. Lithi God set a sacrificial system that look forward to an ultimate when Christ died on the cross. Hallelujah, hallelujah. UNkulunkulu wazama ukubuyisa ubudlelwane nomuntu. Now liBhayibheli lithi ungacabangi ukuthi indlebe yakhe ilukhuni ukuzwa. It is because your sins that separate. Namhlanje ngizokhuluma nomuntu uthi it is because of your sins that separated God and you. Uthi when you try to worship him, kungenzeka mntwana sekhaya, you are an usher esontweni lakho, kungenzeka ukuthi uyashumayela, kungenzeka ukuthi uyaworshipa and the praise and worship team. Into eyodwa engizokubuza yona ukuthi ana lo Jesu esikhuluma ngaye uyazana naye? Because uNkulunkulu ukwazile ukubuyisa uAdam noEva ngenxa yegazi alisherayo for kutholakala the garment. Today we are having the new garment, which is Christ Jesus, ebuyisa umuntu kaNkulunkulu no umuntu kaNkulunkulu noNkulunkulu uqobo lakhe. Hallelujah. Today you can clothe yourself with this garment okunguKristu empilweni yakho. Lithi iBhayibheli uJesu uyindlela neqiniso nokuphila. Now uAdam noEva baba nendlela yabo ukuthi bazenze kwangathi bangcono kuze babonakale, but there was a separation because of indlela ebayithethe. Let me tell you something. Abantu abake abenze igeography esikolweni, kunalento esibiza a north and then a true north. Ama-compass, kunama-compass amabili. Lama-compass enza umsebenzi efanayo, kodwa egcineni ayifani. Now when we look at this, the compass siyawazi muse siwathole itolo ino north, west no south, izokukhomba ukuthi unorth kuphi, kodwa mawufuna a point, you will not reach that point. But kunale eno true north. Na ungaphuma ubheke ebusuku ngaphandle, noma unganayo icompass le, uyakwazi ukubheka le ita lezi ezizokudirecta to the north, but mawufuna a certain point angeke ukwazi ukufika ngaleyo compass. So now sinale icompass ye true north. Namhlanje ngizomemezela ukuthi kule ndlela ekhona, ungabe uyiphethe indlela yesonto kodwa awunaJesu. Namhlanje ngizomemezela ukuthi ikhona indoda ezobuyisana nawe, ikhona indoda eyokufaka emaphakatheni okunguKristu. Uthi akekho ozoya kubaba ngaphandle kwami. UJesu uthatha isimo siwo sobuNkulunkulu. UJesu uthatha isimo and the authority that was given by God to say, "Ngithuma wena with all the authorities." Lithi obone wena, uthi uKristu mabasebambusa uphendula uthi, "Mawubone mina." Bathi, "Njengoba uthi wena uyindlela," haleluya, indlela neqiniso nokuphila, ngifuna ukwazi ukuthi njengoba uthi wena uyindlela eya kubaba kodwa ubaba ngimazi, kungenzeka? Lithi iBhayibheli wathi kuye umakabaphendula uthi, "Njengoba ubone mina ubona ubaba, njengoba ubone mina ubona izulu, njengoba uclotha umbatha the garment okunguKristu, izulu libonile." Lithi iBhayibheli uIsrael wathi ebhekene namaFilisita ephelele ngezikhali. Mntwana sekhaya, kungenzeka kunento othembelekizwe eziphathekayo, but namhlanje I'm here to announce ukuthi into eziphathekayo ziba nala zigcina khona. Lithi iBhayibheli enjalo wastopa uIsrael, wastopa umuntu oyedwa okunguGoliath engasakwazi ukuphumelela nohambo lakhe. Lithi iBhayibheli namhlanje siyamthola umuntu, uthi uNkulunkulu kunento evimbile inqubekela phambili eya ekugcineni, inqubekela phambili eya kunaphakade, okuyisono, kodwa mina ngikhethe owami engimthumela emhlabeni ukuba azofela umuntu akwazi ukwenza ubudlalwane naye, bese mangimbheka lo muntu ngibona uKristu. Namhlanje ngizomemezela, kungenzeka mntana sekhaya uyakhonza la ukhonza khona, kungenzeka watshelwa ukuthi insindiso eyebandla elithile, kungenzeka namhlanje na uhamba ngale concept ukuthi insindiso, salvation, eyabantu abangcono. Akusiye bandla elingcono, kodwa insindiso iyona yodwa ehlanganisa umuntu noNkulunkulu wakhe. Namhlanje ngizomemezela ukuthi la ukhona awudingi ibandla eliyokufaka ezulwini, kodwa udinga uKristu okunguyena ovula valile. Lithi iBhayibheli uIsrayeli esemile njalo kwafika uDavida, kwafika indoda eyazana noNkulunkulu, kwafika wathi, "Njengoba ngine history about this God, nanoma ngibhekene nesimo ngiyokwazi ukumemeza, ngiyokwazi ukumbiza lo owangisindisa ngisehlathini, ngibhekene nebhubezi, ngibhekene nebhera, wangisindisa, wanginikeza amandla amasha wokumelana noGoliath." Nawe namhlanje ungazenzela ifavor, uwamukele lamandla amasha wokubhekana noGoliath omelene nempilo yakho. Namhlanje lawa mandla ayatholakala, atholakala kuKristu. Lamandla ayatholakala, asegazini likaKristu. You don't need to ukuthi ugibele iflight uye Nigeria uyothola amandla azomelana nezitho obhekene nazo, kodwa khona amandla engiwamemezelayo namhlanje asegazini likaJesu. Akhona amandla ayonqoba ukufa that we inherited from the first Adam. Sengivala, sengivala. Uyazazi wena kule ndawo. Uyazazi ubuso bakho noNkulunkulu baziwa uwe ukuthi ufihlekile, kodwa namhlanje I am here to say, ngegazi likaJesu Kristu, uNkulunkulu ufuna ukwenza isidalo esisha namhlanje. UNkulunkulu ufuna ukubuyisana nomuntu. Hallelujah. UNkulunkulu ufuna ukubuyisana nomuntu. Uthi it can be a worship, it can be whatever you ask, but because of this sin that we have inherited from the old Adam, I cannot hear you, I cannot hear you. Only Christ engibeka insindiso kuye, only Christ. Yingakho ukuthi when you accept Christ, you come into a covenant of blood, which is a covenant of life. Uthi uNkulunkulu, in blood there's life. Christ waba umhlatshelo to bring umuntu noNkulunkulu. Ngicela sisukume ngezinyawo, sengivala, sesiyaphuma manje, sifikile emaphethelweni wenkonzo. Sengiyothandaza, sengiyothandaza. Singavala amehlo sonke. Ukhona uKristu, uyaphila. Ziningi izimo zilethe kuNkulunkulu, kodwa akunamehluko. Namhlanje ngizocela ukukhuleka nomuntu othi, "Ngifuna ushintsho empilweni yami, mfundisi. Ngikuzwe kahle, mfundisi, ukuthi insindiso akusiye ebandla elithile, kodwa insindiso eyomuntu ngomuntu." Heavenly Father, ngizokhuleka nabo namhlanje. Ngicela ukukhuleka nomuntu othi, "Namhlanje azange ngisuse lengubo engimbathile yesono. Bengisonta ngizitshela ukuthi ngihlanganisiwe noKristu, kodwa kunengubo engayithatha, engayimbatha, ngahamba nayo iminyaka, kodwa namhlanje ngiyayishiya ngokufa kuka-Amahle." Phakamisa isandla la ukhona, othi, "Inkosi, ngiyakwamukela njengomsindisi."